Molo mamchawe. Ndivile ke ngala meeting yanamhlanje. So ngizabe ndikhona qha kulahambo okanye le trip yethu okanye excursion. Uyahamba yena uPriscilla cause akabhatali nyani uPriscilla sham. Mayithethe indaba yakhe zina akabhatali tu. Okay ke mama. Send. Molo nawe delete. Molo mamno college. Unjani? Hayi siyaphila ke nathi ke. Ewe man ewe. Namhlanje society so zawufika kwa early ke nam. Okay ke mama. Bye bye. Emily! Nalumdana. Mili. Ma. Okay, yabo izitho zonke ne? Sibuya zingela. Hayibo, sihlambe izo zitya niyenza ube ndixoxisana nawe usihlambe izitya. Ewe, ngibuye uhlambe ndabuya 2 hours. Uzonipha mali? Uzokunika mali. Utheni na wena? Ha. Mara ngizwashila musipilisi chizolo. Asa namhlanje nakuthi uziwashe. Ngizongiphaphela wena ne. Washa izinto ngizongibhora wena. Washa izinto. Ngizwashe or uzwashe. Bathe wena uzwashe musi. Wena bathe Mike utshela uMike ukuthi aziwashe izinto. Mama uthe kanjalo. Mara lo mama. Yo! Me and bro, we just tryna make the money. They my brothers, yeah, you tryna zam. We not related, but I treat them like my Gazi. Get the bread, man, we working like we hungry. Made it similar to you that we lucky. I see niggas tryna fool me, but they dummies. Chase the hoes, but you broke, that ain't funny. Touch heights like I'm glabs, you cannot adapt. Size 12s in this game, I take bigger steps. See you Ngazongibhora ne. Solo ngazongibhora ne. Solo ngazongibhora ne. Washale. Solo ngazongibhora ne. Solo ngazongibhora ne. Hey! Washale. Washa izitha ngazongibhora. Washa izitha man. Uzokhala ne. Uzokhala ukushaya impama le uyivithi. Ndize moyeni. Ngazongiphaphela wena. Uyadelela wena nesiphongo. Nesiphongo. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Isiphongo sakho sivele sathi, it took it serious. Kongo. Oh wow, mntanam, sweet girl. Usihlambe zonke zizitya wedwa? Oh, cute princess. Ngoba la Mike la akaziqala uziqala. Kubusalele ngoku. Yini? Hayi nokuyabhuda ndikuva uthini? Sorry mama, Yini kwam? Sorry. Benzathi umili. Sorry. Okay ke. Umntana uhlambe izitya. Ubusenza ntoni? Oko ndabile nanto 2 hours yonke. Uzosho yimi usizitsha. Uxolela ntoni okule ndikushiya ulele? Yona mili, sosho yimi usizitsha. Sosho yimi. Mina sisibhanqa mina ndixoka mina ndimdala. Mama akho yena wonke ulihulu uyaxoka. Kancane mama, umile side. Yona bethu uyandibetha.
Mara, ngikususa endleleni. Oh, yini yandibetha kwam? Uzosho bani izitsha wena? Yimi. Uyaxoka umntana, siyaxoka thina apha. Oh, ungicamela umama manga wena ne? Oh, sesenzakayi. Game on. Sawubona. Sawubona phambili. Sawubona. Telling them the truth. Inyanyan, diplome na machita. Iskim sub. I know African. Sihamba nabo taps. The empire. And yo muhu. And yo man ditwempu. Siba test. Game on. Sisibhanqa ndiyaxoka mna ndimdala. Umama wakho yena wonke ulihulu uyaxoka. Ayibethuni yandibetha. Washa nalesi. Ungazongibhora ne? Mama mkholi. Yini? Futhi Yini? kholiwe. Yini? Mama mkholile. Ingayiki namhlanje? 8:31. Landa umshayelo fast. Name up. Mili. Name up. Fangisa. Ngitho umshanyelo. Hayi into yokufreyfa, umshanyelo. Ngani? Ngathini bonke manje? Uholile. Wena ungathini bonke? Uholile. Akunanda ukuthi ukholile mase ngathina ngithina ngisithi bona. Yini? Uthi screen mos. Ayibona. Wathi screen. Oh. Mpukane fanini yami, yabona mpukane. Wenzani? Mpukane! Wenzani? Mpukane. Uyalisula noma uyasha. Mili fastera lishanye liyasulwa. Lachanyela mama. Yafunda. Ngowehlike tu lapho. Yehlika. Uzokuthola lapho ne? Yehlika. Now uyafika. Now uyafika. Qhubeka ngokuthena manje. Usinyathela bese nawe. Hayi thula manje.
So Kathele. Ufundile so? Ngozofunda tu. Phela kwamela kuthola ufunda. Umama. Vula le ncwadi. Vula. Funda. Hlala phansi ke. Simele. Growing food in towns and cities is pretty. Go jumping. Go jumping. Mina akafiki kanti. Me. Na. Vula incwadi. Vula incwadi. Kule nyanga bayaxoka abantwana bazofumana next ke kum ndizasiqumbisa imini yonke. Enkamani eli qhinga lam sebenza qho mandisiqumbise. Mawanje. Every time akaholile ukuthi every time akaholile somehow. Katwanje. Uyaphi umbuzelani? Wena bheka yazini bheka. Mina ngiyangimamele ne. Wena iya lapha yana ne. Uthi mama ngilambile ngifuna iMcDonald's. Mina ngeke wena iya. Ungafaki igama lami. Wena uzofika uthini? Iya ke. Ungalifaki igama lami. Imo. Uyofika uthini? Angikuzwa. Mama ngilambile. Ihamba ke ungalifaki igama lami mina. Telling them the truth. Mama mukholile. Kodliwe. Yini? Mama mukholile. Lamshayelo. Yini? Ngani? Ngathini konke manje? Ukholile. Hamba ke ungalifaki igama lami mina. Mama. Uthi Mike yena ulambile. Athi ngifonele lentwana uMike. Kunini ihamba nephathi yami lentwana le. Athi su. Kanti ifunani le? Ekuse. Oyi baba khamba. Iskiphani nje. For call da. Ufunani? Baba ngifuna le yanto leya. Ufunani? Uyazi ngifuna iphathi yami mfethu. Le tiki lakho. Yo iphathi lami baba. Ethi already sechathela lami la tiki. Awutsheli lokho baba ngitsheli lokho. Chathela lami nokenda kasafuni ngalo. Awuyikho lento ekhulumayo ndoda uyabona manje. Into zenzayo. Angazwa yini angazi intwana. Hey. Ndano Mike yangazi ngazi uqale noni Awuqalile. sundibhora mntana nginini usitya zawude ngicime nale TV
Ngidla nge-TV or ngidla ngomlomo. Uthini? Sorry. Umarukali. Ngoba utya ngoku wena mntana ndini. Fuck isicathulo. Usalelani if uyazi ukuthi uzongithathisa? Bebethuna mntana, yithi ukutya awuthawulambile. Ulambile mara ungisalelani? Hlala phansi utye. Asovana ke. Cima nyenyake. Qalile. Yo. Hayi. Hlazi qala izinto wena. Afuli volume ilingilele. Ngenapi? Yona mini. Ngenapi? Yona mini. Yona mini. Wena. Yona mini. Is Afulile volume man. angifuni. Afuli volume tu. Ngendawo. Ngilele ngapha ne. Lala. Ngilele ngapha ne. Afuli volume. Afuli volume. Somtshela afuli volume tu. Hayi shem. Somtshela afuli volume. Uzokhala. Nempumle enkulu. Ngenapi? Kawutya mntana ndini. Hayi. Uthi hayi kum. Mama. Ngale mali leyo umtshele ngayo sizongipha. Yo, uthanda imali. Drop ungafowunanga, ngodropa kanjani ungafowunanga? Oh, molweni ma. Molo nawe bhuti. Oh, ninjani? Bengize kuMike. Ngoku mna ndithini ngubani uMike? Oh, Mike umngane wami uhlala la. Ngubani uMike? Umngane wami uhlala la. Kwam hlala kwam uMike. Ubani Mike? So libuza ngubani uMike? Ufuna ntoni kwam bhuti? Ngizofuna isihlangu sami kuMike ma. Ngibonisana ngihlangane noMike. Zonke ihlangu uMike nazo zithengelwa ndim uMike. Uthengela njani ma? Suli njani? So. Ungubani wena? Mina ndingumngane wakhe uSive. Ungubani wena? Igama lakho umngane wakhe, abazali bakhe xa bezala bathe mngane wakhe. Umngane wakhe. Ubani igama lakho? Umngane wakhe. Yo ndavelelwe ekuseni. Noba ndavivinywa. Ungubani igama lakho bhuti? Umngane wakhe lozolanda isihlangu. Igama ngubani? Umngane wakhe lozolanda isihlangu. Okay, igama apho mngane wakhe. Mapha, ngandi sifumene ihlangu lakhe. Sifumene. Telling them the truth. Yan, diplome na machita. Iskim sap. Mawuleli. Nangu sijojojo la. Chochocho. No, Bano. Oh, yini mntaka mzala. Phekela wena, phekela suku. Kamniki bag. Ananto kwenza lo thatha ibag. Ngobeka ibag. Yo, akamdala umntana. Umntana kuMike lo, kodwa Mike nakuna 30 ngoyeminyaka. Ngobeka lo bag. Hayi ungatethi mina. Ngiyaphendula nophendula. Jonga aniphendula noniphendula. Mara Oh, yini benthathe wena mntanami? Ngempela. Yo, uzotya ntoni ke namhlanje? Hayi mhlambe nje manje ngitholela bonilofu nje u1. Lofu, yawuthi KFC wena. Awu siyabona mama. Yawuthi KFC. Yeah, amabhakede amabili mama. Mhlambe nje ngaba Kanene, amabhakede. utatako, uyatya. Yeah. Mawuleli. Ne? Lama bag ngobeka ikamereni lakho. Awubeka inhloko yami mntanami. Beka inhloko ndibuza ububhaca. Mara ngiyabuza. Ubuza ntoni ubuza into e-obvious na wena? Thena ungafani nomntana. Esijojojo uzohamba ne? Esijojojo. Uzohamba ne? Ngathi kuzohamba wena kuqala cause kukwami apha. Mike umdala ngoku. Hayibo, wawuzibhek zomntana. Noba kunencwadi apho. Una 18 lo muntu. Noba kunencwadi apho. Una 18. Kodwa I'm very educational mina. Iswa. Education yami wayithatha wayilahlela phansi kanjani? Spell educational. Akona spell educational. Hlola ngospell wegama lakho. Hayi man. Ezini ngiyabuya. Noba buyanga. Ngiyabuya. Noba buyanga.
kanti vele iyo vele into abayenzayo vele la ekhaya. Wena hlala phansi zawutya wena ikhepsi siwari Angazi ufuna umsebenzi lo. Hawu. Engade yaphapha lokho. Mama, umbonile usijojo. Nangu mtaka. Mtaka. Ngithakunathi nge-homework nentontoni. Khala lo mntana. Hey. Funde nje homework wakho yini konje? Iparliament speech. Haku, thiwa phela uNkulunkulu kube wama kancane ethi ukukhula kancane ngoba wayesemncane. Okubhlungu ukho konke lokho ukuthi into yambulala kwakuyisimo sasithatha kancane sicabanga ukuthi into encane kwakuyisona sambulala kancane kanti ke nebhokisi lakhe ngizolibona lehla egodini lehla kancane kanti ke ninyembezi emehlweni wami izobe ziconsa kancane. Mama. Yo, wafika kancane. Yo. Kancane. Ufuna lo. Why gate ivuli? Hayi bo, buzamna. Kanti uba uvula igate ne? Ngene bani la? Andazi sibuza wena ungena ntoni awuthi ngiyaphuma nawe nami. Bengeka Uphumile. Wavula igate wangena. Oya sen adopter wena ubani nguJojo. Hayi eligama ndilivisisi mina. Hayi ndilivisisi tu. Kayo hlala phansi bisisi kurest. Why ngafundiswa uMike? Yeah. Uthini? Nyani. Yabo ndio imfundiso. Nyani. Ufuna ukufundiswa umuntu onaketi. Useless great. Mama useless. Yena phela nani phela ubhuti wakho kanti unjani wena? Uthi useless. Mama. uzohamba Jojo. Uzohamba wena kuqala ke uyaxoxa. Uzohamba wena. Jojo uzohamba. Uzohamba wena. Mama ima kancane ngisakhuluma no. Yime mina kwami suke ndime. Mara ngizokhuluma no Jojo kancane. Phuma. Mama. Uzamlandela. Even Uzamlandela. Dawubala u3 1 2. Uyafundisa. Okay ke nakho mntana. Ma. Bhekela Jojo. Futhi sengilambile ma. Se. Yeah. Excel. Balakaqala. Tikamba. Ubani? Ongazi mina. Abakazi bakutshele ngospeech oMachiavelli. Speech oMachiavelli. Uhlanga ntekeli nje speech oMachiavelli yini Khavela yini? Unyuka bemphethe mina ngihlekwa ndoda. Ngoqala unqiqa ungiqonde ndoda aqale angizwa ndoda. Ubani? Mina fele ngusijojo mina. Jojo wakuphi? Waziwa ngani udume ngani Jojo? Hayi, yabona ngidume ngeMaths. Ngakushayela into trigonometry namasimba kabi. Actually, because when the left angle of the 90 degrees occurs in the 97 angle, actually, iMaths le. Angeke uzo understand mawusho iMaths le scale. Le Maths yakhe ngathi soyisebenzisa lapha. Ngaso thatha leza intambo la. Ngathi waza ama centimeter kakhulu mfana wami. Sure. Uqashiwe. Ngiqashiwe? Uqashiwe. Kanti khambani manje intambo? 7 sihlanga ekseni kusasa. Hayi. Ngizwa lutho. Hayi. Ijo Machiavelli the one and only Phunyuka bemphethe. Phunyuka bemphethe? Mara mina. Ngithanda ukuringa kakhulu. Mara ngihlukumeza mara cable mina. Machiavelli we. Seseqeda. Angiziphinda phinda. Kusasa ngo7. Lena Machiavelli asejuice uzoyitshela ngami la. 7